Siyabingelela ungubaba udokotela, ubaba wesizwe, ubaba ujabulile lo mfana nje. Muhle ungathi ikhehla lomlungu womzukulu wamancengezi. Asibonga kakhulu isupport enihlezeni sinika yona. This is Baba Udokotela Nedbank House Building. Lapho sisebenzela khona sise dark room studio number 1. Uzosithola khona. Baba Udokotela umelaphi wendabuko. Sifuna ukusho ukuthi umuhle umsebenzi wenu enisinika isupport enisinika yona, and size sizibuza ukuthi is it real kodwa ngempela kuyikona. Kodwa ngempela kuyikona. Siyabonga ke. Siyabonga ngoba umuntu ongabonga uyanyaza. Ake singene emsebenzini. Lento it to sound a little bit odd, sound a little bit stupid, but it has to be said. Misishiwo wena uzoyidigest. They have misled us about the demons. Abasitshelanga nebesifuna ukuthi siyazi. Basitshela into ebefuza ukuthi sizwe not ukuthi futhi siyazi. Angikhulume nje amademoni. Amademoni asinayo history ephelele yawo. Asiyazi na inception yawo futhi amademoni. Asitholi we according to the creation of the universe ukuthi adalwa ngolwesingaki. What make them to exist? If contingent. Like ake sikhulume ngeinyoka. Sikhuluma ngenyoka. Yo inyoka izokulimaza. Do you know that there are more than 40 snakes that are non-venomous? There are more than 14 snakes. Angena poison. They don't even kill a person. Let me surprise you. Do I need to surprise you? Ngithanda nosisi wakho. Ngiyadla. Sesaka kodwa. Okay, ake sikhulume lena. Anaconda does not eat a human being. It was for us to watch it on a big screen. Anaconda ayimudla umuntu. Yabo. Anaconda ayimudla umuntu. Into edlayo mina ngidla usisi wakho. Mina be serious kakhulu. Okay. More than 40 ways wenyoka. Asinawo poison. More than 40 wenyoka mayibona umuntu uziyabaleka. I repeat, more than 40 of those snakes, when they see a human being, they run away. They're scared of us, but we don't know that. They're harmless to us. Come to demons. Not all demons are what you think. Not all. Demons are everywhere. Did you know that ukuthi kunamademon asemanzini that can help you? Asiqale nje la emfuleni. Uma ufuna ukuyela kulela demon, you have to be listened ngalelo demon uya kanjani kulona. Lifuna ugarlic. Hayi lo msangana entshela wona, ufuna ugarlic. Uthatha nje iqhuzu la garlic. Musu uthatha ipeni elimnyama and you write your name. On the other side, you write your request. Uhamba uya emfuleni, uhamba uya edamini, uhamba uya empophomeni, uhamba uya olwandle. Ekseni before ungakabhudi umuntu. Twilight ngoba ngesikhathi lidabuka nje ilanga lihlukana nomhlaba, ufuna ubuse usolapho wena. Uyokwenza ama request yakho. Amademoni awalifunele igama idemoni ngoba inhlamba abizwa ngayo njengabantu be-ANC, MK kwakuthiwa amaphekula zikhuni. Kwakuthiwa amaphekula ekhuni. Ofithe bengayithandeki. Lento kuzoba inkatha ngesikhathi sobandlululo ayibizwa ngoqova. Naye engayithandi nawo amademoni into efana naleyo ke, yabo. Njengezitabana zifuna ubizwa izitabana, umuthi wongqingili yabona isiyaxabana futhi. Nazo ke ilokhu amademoni awafuna bezwa ngamakhosi asemanzini. Ufika usho lana ukuthi makhosi asemanzini, mina ngosibanibani uzalo sibani. Very important to mention your mother and your father. Mina ngosibanibani uzalo. Uma ungamazi ubaba wakho usho uzoshuma wakho kuphela ke. Uzasho ukuthi uzalo mina ngosibanibani uzalo unokuphiko uzalwa usibanibani usushuma wa ugogo wakho ke, yabo. Iyona ndlela ozocommunicate ngayo na. Musu uphethe lo garlic lo. Not money, garlic.
umusu usuyakhuluma awungene emanzini amanzi ufuna athinta inyawo kuphela amanzi just khapha cha athinte nje agcina emaqakaleni akuthi uyongena emanzini cha umusu uthatha lo awucemezi futhi uyabheka ukhuluma uphethe lo garlic umusu uthathe lo garlic lo ujikijele lapha yaphambili simple as that your message has been received amademona awayona lento thina ebesiyitsheliwe siyakwazi ukuthi uma ukuthi ufuna idemoni elizongwenzela ukuthi sithi hamba uye ku Y junction cross junction T junction on Monday when it is Monday ufike lapha ufike wenze ukuthi invoke that demon will help you. I'm not introducing people to start worshipping demons, but I'm just telling you ukuthi not all demons are like what you think. It's just igama nobabiza ngalo bona bangalithandi then nizoxabana ke lapho and nizoxabana big time. Kune demon elisebenza with the full moon. Ukhuluma nalo only if the moon is full. Khulume nalo ke lelo demon. It will make you rich. It will make you very rich. I mean like very rich. Yeah, very rich. Ngisho ukuthi ezinye izinto sizitsheliwe nje kodwa abantu bengafuni ukusitshela yonke because umhlaba ufana nemoto khona imoto ezu right hand drive no left hand drive. Either uya kuKristo, kumaKristo okuyiSlam. Imfundiso ozonikwa zona either uzinikwa ngeChristianity or uzinikwa ngeIslamic. Awunayo center. Ama center ama naturalist la khonza imvelo. Abo. Then not my atheist is a religion on its own, but it's just that bona bazi ukuthi bakwe religion. Ngisho ukuthi ke manje ingakho ke ngakwamademoni when ufundiswe ngokweIslam ukuthi ama demons are this bad. Lona ufundiswa ngeChristianity ukuthi ama demons are this bad. But into oyitshela kweIslam iphambene futhi noyitshela kweChristianity. Noyitshela kweChristianity iphambene futhi ngoyitshela kweIslam. KwiIslam bakufundisa ngama genes. AmaKristu awakhuluma ngama genes, awazi lutho ngama genes. Ayikho into ayisho ngama genes. You understand? Ngisho ukuthi ke I'm not recruiting anyone, but I'm just telling you ukuthi usudlupheke kakhulu. Kunezinye izinto ngempela ofuna ukubuya utshelwe zona iqiniso ukuthi hayi kahle uGrewa la umi kanje. Yeah, this is Babudokotela, this is what I'm. No, I repeat, I don't recruit. I'm just telling you ukuthi you can do something about your poverty, but not that good kuyilento okade utshela yona. Pharmacies versus Babudokotela distributors. Nginama distributors ngifuna ukuqhathanisa ema-pharmacy nama-distributors kaBabudokotela. Njengamanje nginomambusi Mncwabe as a standing distributor in Johannesburg. Ake siqale sibhekeke. Ema-pharmacy if unembiza uyihambise e-pharmacy, let's say imbiza yakho le uyifuna uyidayisa 100 rand wena le mbiza. I-pharmacy izoyithenga ngo-30 rand. Izoyithenga ngo-30 rand. Imise idayisa u-99 rand. No, what I mean, i-pharmacy izofuna ukuthatha ngo-30 rand. Imise idayisa 99 rand. Meaning that when you lose a lot, i-pharmacy makes a lot of money out of you. You understand? And ama-pharmacies, they're in a angle of making you out of business quicker than you can imagine. Because bakhokhela every 60 days, not every 30 days. Abakhokha cash. We are submit invoice. Yokhokhela mase kushaya isikhathi ukuthi ikhokhele. Mina kubantu abasuke bangama distributor bayithatha iproduct kimina. I don't buy from somebody else. Ngiyazakhela zonke izinto. Don't buy from somebody. Ngibanika ngo-40 rand. Anything ayithathile kumina you 40% per 100. Could depend ukuthi biyimalini le nto bayithenga. Kodwa yena uhleze you 40% noma beyini 40%. Ukushuthi uyena owenza imali eningi kunobaba udokotela. Rather than yena ukuthi yena enze imali eningi compared to wena osuke usefieldini. Ngoba lezi zinto lezo ufuna siloku siziveza ukuthi ama pharmacy inhloso yayo enkulu is to get you out of business
ngoba wena bakuthatha njengebuyer not ukuthi njenge-distributor kubona. Sekuzothi-ke uma kushaya u-April ngizovula ngokusemthethweni ukwandisa inetwork yama-distributor, kodwa futhi not ukuthi noma umuphi umuthi abazobe bewudayisa. Sizosho ukuthi imuphi umuthi abazobe bewudayisa not ukuthi bazobe bedayisa nomuphi umuthi. Umuthi wakhona sokuza ukuthi i-all care, FDR all care. Leyanto it is so potent, believe you me, it is so potent, but izonifundisa kahle, but kuzobe kune-joining fee ezobe ikhona. Thereafter into esizoyenza kuma-distributors ethu that ama-pharmacies angayenzi ilen. A person uzobe sinike yonke vese ama-details akhe. Thereafter sesizosho ukuthi e-White River sine-agent or sine-distributor ewusibanibani. ENhlazatshe sine-distributor or i-agent ewusibanibani. You understand? Sizobe sesiyaqala sesiyakwazi ukuthi sikhulume-ke ukuthi eBethal sine-agent or i-distributor ewusibanibani. Lezo ndawo sizolokhu sizisho sisho ukuthi okay ethi kuTsolo sina-distributor or agent ewusibanibani, meaning that we don't want you to look for customers. Customers must look for you. And then i-visibility, exposure yakho sizokwenzela ukuthi u-reach out 500,000 viewership. Mase kuba kuwena ukuthi what are you telling people, what are you charging people, because i-price bazobe beyazi, you cannot fix it. Bazobe bayazi bayimali ngoba nosuke sekunikile yakhe i-discount, and thereafter our job is to carry you, senze sure ukuthi wena i-product ekuwena iyaphela. And thereafter kuba udokotela sikho ke i-stock price ukuthi minimum to order is so much, ngoba we learned that ukuthi yonke elimaza kakhulu kuma agent and distributors is a minimum order to sell. Into ezobe ehlukile into esibiza i-logging fee. I-logging fee yona ke ezobe expensive, but minimum order izobe ikhona, izobe ingenayo. Unga-order even umuntu owodwa, umuntu ole customer ufuna ukuthi uzo-ordela uthathe oluningi lonto, nokuthi ukuthi uzohlala nemithi eminingi la kwakho ongayidingi engathengwa. Uma ufuna ukusebenza kanjalo kulungile, uma ufuna ukuthi ube ne-stock esekuwena kulungile futhi. That is up to you. But ukujoyina komuntu oyi-distributor no i-agent akufani futhi. I-distributor okwayo kuzobe ku-cheaper than kunomuntu osuke i-agent. I-agent izobe izokhokha kakhulu ngoba umuntu osuke singamthembi ngokuthi lento esimnika yona really uzokwazi ukuthi ayihandlishe ngendlela yakhona. Ake sikhulumeni isithwalo salomfana ngathi siyawa manje. uBushiri kade efuza abe nenkonzo eUganda. Bamyeka wakhokhela zonke izinto zakhona bajeke bamblocker ukuthi angezi. How's that? Sisenabantu kodwa basuke eBotswana, basuke eSouth Africa, sibafice laphana eLilongwe beze khona. Bese sebekubingelela bathini? Ebanamasimba abakhulumayo nje laphana bathi shalom. Hayibo ngathi mina hayibo yilo ubamba ngomuphi line lona. Kathi mina ngiyazi into ishoyo. Bathi hayi maybe sithi shalom sisho ukuthi how are you. Ngithi mina usho ngani how are you ngoba uline oyigebengu uyawazi. Shalom okwenzani mina ngikhuluma nje shalom akuhlanga uDoti mina. Mina ngifuni mina nginabangani mina bamasulumane. Kwalo Doti waSalomo Nkomo mina ngikhuluma uSalomo Nkomo. Mina ngibamba ngoGrey wegebengu. Umuthi how are you fine. But don't say good morning. I'm not mourning. Nobody has died in my family member. Don't say good morning. I mean, say greetings, Mr. Zuma. That's all. Greetings, Babu Zuma. It's okay. But don't say I'm mourning. Mourning for who? Who mourning alone, not with me. But I guess ibuke lento le. Kukhona into eyenza mega churches, especially in USA. Kukhona into eyenza the storm is coming. Now la kuthina isiqalile into iyaveza. Amasonto mega churches are falling apart, especially in USA. They're falling apart. And liyando njobe iqala lapha ya. And nathi abantu akade benamasonto amakhulu la sesiyabaza abanye abasenawo sebabona emaplazini ephethe inkomo benza ukuthi angazi mhlawumbe badivertile to farming ziyawa lezi zinto kodwa khona into efuna sizoyikhuluma kuma video alandela why mega churches are falling. Why mega churches are falling? Because ziningi into esizibawisile nento akade bezenza ikakhulukazi prosperity ministry. Prosperity ministry iwenza aba very rich la masonto, very rich. Abantu abahamba khona baba very poor because they are buying hope.
There was nothing then. They were buying hope. This is Babu Dotel, voices about Channel. For Muhlenje ngekhehle umzukulu, Kamancingisi. Goodbye.